ngesikhumulo sikaBombela. uBombela uyena ohlele esihlalweni oUnyaza. Manje awukwazi ukukhuluma ngoNyaza ngosuku lesikhumbuzo. Isikhumbuzo selanga, ilanga yilo lehlele esihlalweni. Ungene senyanga ezulu yilo lehlele esihlalweni. Ungene sothimo abakhokheli. Ingena lento manikeza inkosi lihlale ngathi thina siyazi uNyaza ezulu luziqinhlanu kodwa isikhumbuzo khona lento wakuthiwa sesikadlula abantu bakholose makuthiwa ilecture kaOR Tambo kokhulunywa ngoOR Tambo kuphela kuthiwa uOR Tambo uyelo uRamaphosa ngekushiwo kanjalo kokhulunywa makuyilecture uOR Tambo monga JL Dube kaJL Dube ngekushiwo ngadlala ngathi ngoba kugcina sohamba lezi ngane zofakaza yithini oqala uyaphi ungamazi uBhombo uzothini ngaye yothi usuka kwaSamakhosi lapha ekhaya ingane ziyatakwa ayisebenzi ngicela ungenele kuleli yakhaya kodwa isikhumbuzo nasifundisa manje njalo nasifundisa noma ngathi singanijaji vela simjaji siyanikhuza umuntu vela masefuna ungakhuze ukusebenzisa igama lesingisi isingisi ngizonda kabi ngoba umuntu mefuna ukubaleka igama lesingisi igama lokubaleka isingisi yabo ungangijaji isingisi leso funa ushado angikwazi ungakusoli futhi masasolwa bongo nenhlahla